Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Sizosebenza ndawonye la sibuka lesibalo esinendatshana nje encanyana abasitshelayo naqala. Siyatshelwa lana kuthiwa kuzo zonke inamba ezangempela nje bakuthiwa ama-real numbers a-x, yenza u-x kube uwona omkhulu. Noma uma ukuthi mncane noma uyalingana no-x. Uma kuwukuthi u-f uyena onenamba enkulu noma ezinesisindo esisebenzayo, esisebenza ngale function le la ngezansi esibukayo, yenza ukuthi ke kube u10 by 10. Siyabuka ke la kuthiwa emva kwaloko base uyabheka ukuthi u(n squared over 10) ono 10 ngale phezulu basuba no -10 ngezansi kuthiwe f of x cos, kube no ds wethu, thola kona ukuthi yini ivalue yakhona. Asiqaleke nje ngomdwebo wethu okubaleke kakhulu phela kunako konke ukuthi siwenze lo mdwebo, siudwebele. Ngiqedile ngama-x-axis ami amade kakhulu, uyabona ukuthi made kuno y ngoba ngathi suxila kakhulu ku-x. Ngakho ama-y axis ami, y-x wami mncane. 3 ngizoyibamba la ku-3 minus 2 minus 3 kungashona ke uqhubeke. Kodwa asumosha ke isikhala ngoba ngathola mhlawumbe ngeke sisebenzise lezo namba. Asiqhubeke ke manje. Uma sengubekile ke u0 wami phakathi nendawo, sengiyibukisisa kahle nawo lo mdwebo wethu, igraph yethu lena. Ngibhekisisa ukuthi hey ncase awuthi ngisuse lapho. Ngithi ngizama ukubhekisisa ukuthi isikhala ngisuka ka1 ngiya ka2 noma ngisuka ka0 ngiya ka1. Isikhala sisuka ka1 ngiya ka2. Kanjalo kanjalo. Lana uyabona ukuthi ngigoqile, buka ngiyaqhubeka. Isaka 0 ngesibize khona ngo-x equal 0 nala ngizothi x equal 1. Zoloke ngiya kanjalo kanjalo, ngizama ukucacisa ukuthi kubalekile ukuthi sazi isikhala esivulekile uma usuka kwinamba enye uya kwenye inamba. Noma siphelelwe isikhala nje sokuthi sibhale kucace u-x lo wa2 sisuke lapha ku0, siqale la ku0 sashona le ku1 sanyuka saya ku2. Manje u3 uwona singawubhalelanga. U3 uwona singawubhalelanga. Kupho kunye ushudayo. Kodwa noma kungesenani ke, noma singasawubhalelanga ke u3, akusena lutho siyazi angithi ukuthi u3 fanele ngabe nawo uyisima kanjani. Uma sibuka lapha phezulu kuthiwa f of x, u-f of x wethu ke if x is odd, uma ukuthi u-x u-odd, uma futhi ezansi kuthiwa uma ukuthi u-x u-even. Indaba ze-numbers ezi-odd nezi-even angithi uyazi ukuthi 1 3 1 3 5 7 inamba ezi-odd, o2 4 6 8 kanjalo kanjani inamba ezi-even. Asibone ukuthi siqhubeka kanjani. Angithembe nawe usekela noma uyadwebela konke lokho kubalekile kwindatshana yakho osuku uyitsheliwe phambi kokuba wenze isibalo, ngoba kubaleke kakhulu ukuthi lesi sibalo uqhubeke naso kanjani. Uyabona ukuthi ngizozama ukudweba la njengoba sisukile lapha ku1 waka y sasazowela la ku1 waka x. Siyasuka manje ku1 waka x siyanyuka sizoyibamba ku2 waka x. Uyawubona ukuthi ngathi kuzoba nohambo oluthize okumele silugadisise kahle la kulesi sibalo, ngoba uyabona ukuthi umugqa wethu oqala usuka lapha ku-y1 walala ku-x1 uyanyuka manje usuzophinde futhi athi ngiboba sesuthethe la kuze ngicacise kangcono. Uzophinde uyabona ophinde futhi bawuthi uyehla uyowela le ku3. Ngidwebele angithembe kucace kahle, angicizelelanga. Uyowela le ku3. Uyabona ukuthi uhambo lwawo lo mdwebo wethu ukuthi nje luyinto nje ongayibuka kude nje ubone ukuthi ayiyophele lapho, ngoba seloke zihambe kanjalo izinamba zethu ziyavuka ziyawa ziyavuka ziyawa, noma iyavuka iyawa iyavuka iyawa imigqa yethu. Asibone ke manje ukuthi yini eshodayo ukuze lesibalo sethu sibe nokukhulu ukucaca. Sizwakale nje kahle ukuthi sisebenza ngani.
Sisuka kuphi manje? Kulesi sinye isikhala noma lapha ko negative baka x angizange ngize ngicacise kahle imidwebo yami kodwa kungenani lokho akuzusiza ngalutho. Kumele sibuyele la kuthiwa khona asithole i-value. Kuthiwa asithole i-value uyayibona nayo i-value yakhona iyakhuluma nango cos x. Uma uzibuzeke uma usubona izinto enjengalezi ukuthi uyabona ukuthi yabo la ususondele ekutheni kuzothiwa sebenza ngama derivatives ngoba uyawazi ukuthi ucos wakhiwo i-antiderivative noma i-derivative yabani noma wona ucos uyi-antiderivative yabani. Kodwa ke asiqale siqhubeke ngalomdwebo sizame ukuthi senze nje i-curve nyana sisuka le ku1 waka y sizoyibamba la ku1 waka x. Kunento engacaci kahle la. Yeah, ayibonakala kahle ukuthi kubhalwe kanjani lapha phezulu. Ngicabanga ukuthi uwona u10. U10 minus 10 ezansi. Nangapha uyayibona kodwa futhi nayo lemigqa yesibili sesidwebayo ukuthi iyefana ncamashi. Iyona migqa nje efanayo ngempela ngoba nayo isuka le ku1 iyehla iyenyuka iyehla izophinda inyuke futhi kube ngabe mhlawumbe siqhubekile. Kuyefana nje ukuthi le eminye imigqa ethi ecijile lena nje esibiza ngama curve. Sifuna ke ukwazi ukuthi uma sesingapha sithatha sishonisaphi isibalo sethu. Athi ngithi ukudwebela nje umugqa lapha ka x wa1 lo hlaze ngikudwebele la phinde futhi ngifake nomunye awuqondile neze. Bengifuna ukufaka nje omunye umugqa la ka2 la ka2 u2 wethu opositive. Kodwa ke ngoba uthintekile wona uthintekile kade sidweba imigqa yokuqala. Uthintekile nje kahle kade sidweba imigqa yokuqala kuyabonakala nje kahle kuyicacela. Asibona ukuthi pi squared lo suphiwe njengoba siphiwe kuthiwa fx cos pi x dx. Singawukhohlwa udx ukuthi manje udx wethu umele pi squared over 10. Asibone ukuthi sisebenza kanjani. Kumele siqale sisebenze ngalo 10 wethu phezulu siphinde sehle sisebenza ngalo 10 wethu ngezansi onjani o negative wona. Asibone sino kuyaqhubeka kushona ngalaphi. Sifuna ukuqala sisebenzise ngo1 sifuna ukuqala sisebenzise ngo1 nawo lo 0 lo esukele kuwona. Angithi sithathe ku0 imigqa yethu lesukile lapha sayibeka na ku1. Manje sifuna ukubona ukuthi uma sesisebenza ngo20 wethu no1 no0 lapha ngezansi sihamba ngayo iformula yakhona ya cos pi x no dx wethu lo ecishe sawukhohlwa kodwa naku senguxhumile. Asibona ukuthi sitholani. Bangino 2 pi squared kefana ngibeka u1 wakhona no0 la ngezansi. Ungathi khona la siyakhona nje naso lesi sibalo sethu 1 minus x kube ucos pi x dx wethu. U1 esuthathele ekutheni sisebenza nginamba yokuqala noma icashazeni lokuqala lika x u1 emgqeni ka x uze ucos pi x minus cos pi x. Ucos angithi uyazi ukuthi uyi antiderivative esisusela ku derivative ethini. Angithi siyazi ukuthi isikhathi esiningi ususwa ku sin.
asiboneke la ukuthi basizogoqa ngalana sizothi x cos x dt ukuthi sifika kanjani asibhalela phezulu ukuze kungahlukanisi nesikhala sethu kungaxakazisi. Sibiza kanjani ke manje uma sizoba no dv wethu osothi equal to uv? Ingabe kuyasiza ekutholeni ama antiderivatives ala? Noma uyabona ke manje ukuthi sisho ngakhona ukuthi le integration esizoyenza lana eyangempela ithanda ukuthi ikuvusa umqondo noma nje ithi ukuqhakazisa kancane ukuze uphenye ubuyele emuva ekutheni yini ama functions akho nanokuthi ibale esinjengalesi uhlasela kanjani. Ngibuyele lapha ku du wethu ngithi equal to dx kade ngisuke ku u uya ku x sizothisa njengama derivatives ukuthi mhlawumbe eyaka u izoba ngubani ingoba ngu x eyaka du izoba ngu dv basifika uzoba dx u dv lapha yana nje bese ngithena cos pi t x base ngithi dx ke yona u vx uzoba no 1 over pi sin pi x. Uyabona ke besikhuluma ngakuthi kubalekile ukuthi uwazi ama antiderivatives akho ngoba uyabona ukuthi sesingenele la ku sin kungani kunjalo ngoba u cos uyi antiderivative ya sin noma u sin wenze njani uyi derivative yakhona yaka cos. Asibona ukuthi yini eshoda ngayo futhi ke esingasebenza ngayo. Sivulele lapha ku sin sithi 1 over pi sin pi x dx singakhohlwa dx wethu base seqhubeka sithini sino 1 over pi sin pi x sinibe no dx ezansi singabe sesehla sesithi minus x over pi time pi x sin pi x ncese sengizilumulimi ezansi lana engabe khona esingathi divide ngako plus 1 over pi squared cos pi x I pi x khona esingehla siphinde siqhubhekezele ngako singagoqa loku kwa cos pi x minus x cos pi x asehle naku ngala sithi ke lokho sikusekele lapha kwa cos pi x sesingakwehlisa ngalana sithi 1 over pi sin pi x u cos x wona sesowehlisa ngani nakhona sesophinde sithi pi sesophinde sithi x over pi sin pi x minus 1 over pi squared cos pi x ukusekela lokhu ngizothi u1 phezulu no0 ngezansi esicizelela ukuthi umugqa wethu usuka ku0 ushona le uqala ngo1 isikhala sesakhona sokuqala esisebenza ngaso bese siyafika la siyazi ukuthi ke u1 pi sin 1 over pi sin pi x ke sobambisa ngo0 nokufanayo lapha ngoba kuyafana lokusina ku pi u-x over pi sin pi x manje minus 1 over pi squared usipha noma sokwehla ngendlela ekuyiyo asivuleke manje isikhala sesisebenza besisebenza ngoba beku0 eqaleni sawu0 namanje kuyasuka nalapha
Angithi siqale times ngawo 1 lo lapha phezulu size so times ngo0 noma la ngezansi. Noma kuthiwa mhlawumbe unezinye ke izinamba uzo times ngazo lezo zinamba ezingaphandle kwesisekelo sesibalo sakho. Asibone ke manje ukuthi minus 0 plus 0 plus 1 over pi squared. Konke lokhu kuzosiphaphana ngoba kuyafana ngapha nangapha. Sino 2 pi squared osele. 2 over pi squared ngezansi osele. Uma sisekela konke lokho esinako ngoba kuwonke amagwegwethu ngathi kuyefana konke esinako. Okushiya nani egcineni ke divide yasusana lokuyana selelwe u2 ozothi times 2 basiba no4. Impendulo yakho leyo iba ngu4.